kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Ucela noma yiluphi usizo angalithola owesifazane ohloniphile makagula. Okhukhumalelwa isisu, usuku nosuku. Ukhala ngokuthi akakwazi nokwenzani njengoba ehlala nengane yomfana. Ngakho kuyale kufika abantu bazomlekelela njengokumgeza nabo bobe behambe. Uthe ubhekane nenkinga enkulu. Ulande wathi uyile esibhedlela ukuyothola usizo, kuphinde kuqale phansi futhi ukukhukhumala kwesisu namabhamuza aphuma kusona. Umbokelo ulande wathi kwesinye isikhathi okwenza ngathi sesizoqhuma isisu ngenxa yokuqina nokufutheka kanye nezinhlungu ayazizwe. Uphinde wakhala ngezilonda ezimile esiswini ezibuhlungu ngendlela exakile. Ulande wathi useneminyaka ephila nale nkinga kodwa usizo oluqondile akalitholi. Umbukelo uthe izibhedlela usezihambile wahlinzwa sibohle isisu siphinde sikhukhumale futhi. Uthe ucela inoma yiluphi usizo ikakhulukazi olwesintu. Umbukele bekwezona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section uma ucabanga ukuthi ungamsiza. Mina ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.